Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ehamba phambili namuhla. Kukhulekele yaseNdlunkulu kanti banxusa ukwesekwa abe March and March luselude kukhalo kweyokubambisana. Nina bakambombosho omnyama nazi indaba ze1 KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Yendlalelo ngomkhuleko imkhosi yaseNdlunkulu kaZulu ezayo ukubala kuyona umkhosi omhlanga kanjalo nomkhosi welembe. Lokhu kwenzeke esigodlweni sesile emashobeni ophongolo kwaZulu Natal lapho bekunomkhuleko khona amahlela ahlukene ezenkolo. Umkhuleko iNdlunkulu kaZulu ithi uhamba phambili ekubhekene nengqinamba eziningi ezingahlasela isizwe nesihlalo sobukhosi. Inkonzo yomkhuleko wesizwe ibithanyelwa kamahlela ezenkolo ahlukene abantwana baseNdlunkulu okubalwa kubona iNdlovukazi uGwabini noNdlunkulu asemashobeni uSihle Mdluli okhulumela isilo neNdlunkulu umpika yise eButhelezi uthi lo mkhuleko unesidingo sokuba kukhulekela izingqinamba ezibhekene nesizwe. Isilo sangishayela ngiseka ukuthi naku sengivelo ingozi. Akuphutuma uyelapha emntonjaneni. Nabhala ngayo emntonjaneni. Uma ngemntonjaneni ngifica mama bazigiqi bajileka baphethwe zinhlungu. Omama abadala kunalo ngibabona lapha ngwami. Kade beze emcimbini wesilo. Lokho kukodwa sizwe zakwethu bekubalekile isibizo umntandazo. Isilonge siyanweshwa wonke umuntu emhlabeni ufuna ngapha nama. Kodwa ngenxa yemthandazo yenu uZulu uzokuma. Ithemba lokuthi nani yathandaza lizokwenza ukuthi uZulu ame. Athi mpo. Nathi njengoba singamadoda. Ngiyayicela iNdlunkulu yonke ukuthi ayikumele bayibe iNdlunkulu. Njengoba ungqongqoshe wezokubusa ngibambisana nohulumeni bomdabu uvele inkosi Nhlabisa esayinde ngokusemthethweni umhla ka4 November njengosuku lokusingatha ukhetho iNdlunkulu ithi ikhulekela ukhetho olunokuthula. Ngakho ke lo mthandazo usuke lapho ethi ukhetho loluzayo luza nokuhlukumezeka kwabantu. Ukhetho loluzayo luza nabantu abathi nami ngifuna ukuphatha. Kodwa kugcinena khona oyedwa onenzelayo. Esekeni ngizomsiza. Sazi silikizilo kungakuhle ngibe nalo mthandazo wokufisela abantu bakababa. Nayo usho njalo khona umfundisi engimzwile esho lapha. Uthi ngabantu bakababa laba. Isilo sithi nina ngabantu bakayise waso. Ngakho ke njoba kuzukhetho nje uhlangene bonke abantu behlabenyuka kuthiwa umhlonishwa uHlabisa opresident weSP ongqongqoshe omnyango lo ebhekene nokhetho usanimemezela ukhetho uthi siyabuya ngalelo langa ukhetho yenzakala qoma umthandazo obubona ukuthi lona usamdingi khipheleka phansi. Isilo imizulu kaZulu ithini bekumele sethule inkulumo yosuku lenkonzo asibanga ke sisaba ingxenye ngemuva ongena komhlangano obophuthuma nomongameli uCyril Ramaphosa. Ezindabeni ze1 KZN TV kube inkosi enhle Mthembu ophongolo esigodlweni sesilo emashobeni. Inhlangano iMarch and March sinxusa ke inkampani zonogada ezizimele ukuthi yisebenzisane nayo ukuvikela amalunga abazithole sebulawa. Le nhlangano isho lokho kulandela ke isigameko sokudutshulwa kubulawa uDouglas Mfene eThusini endaweni yakwaMashe eThekwini ephuma kumkhankaso wokukhipha bokufika ezitolo eSentuzuma. Le nhlangano yenze lesi sicelo lesibhekise kwizinkampani zonogada ezizimele kwisithangamsebe izindaba besibanjile eThekwini uThusini obedumingile kaMfene udutshulwe ngolesihlanu ngaphandle komuzi wakhe kakhe kwaMashu emva kwesikhashana kade ephuma eNtuzuma kumkhankaso wokukhipha bokufika ezitolo eSentuzuma. Ongumholi wale nhlangano uthi bazoba nezingxoxo nezinkampani zonogada. We will be engaging with progressive security companies to join hands with us in protecting our communities and fighting against the protection fee mafias. We further call on our SAPS to investigate all the security companies involved in these heinous acts, including Sarah. Ungobese Zuma
uphinde wachaza kabanzi isizathu esibenze basungula inhlangano iSA First Forum. Sibonile ukuthi abantu bakithi abanako ukumeleka makukhulunywa ngezinto zomthetho, abanazo izinto zokumeleka makuthiwa ngelinye ilanga kunamacala lawa amakhulu adinga ukuthi abe no private prosecution kanjalo. So siyabona ukuthi lento igcina sisilimaza kakhulukazi kuhulumeni wethu esiubonayo ukuthi uyadebesela futhi uyakhetha ngoba kulaba abanobalela imhlophe bayakwazi ukuthi bayiphuthumise izinto zabo okwethu nje kuhlezi kusalela ngemuva. So sijabule kakhulu namhlanje ukuthi likhona lithuba lokuthi sibizeke abameli abahlukahlukene sizobathola ama prosecutor endaweni ehlukahlukene ukuthi ahlanganyele nathi ukuze sikwazi ukuthi lento yokumela abantu bakithi uma bedinga ukumelwa ibe into ekhona efezekayo. Le nhlangano ayisezogcina ngokuthi ibe nemikhankaso okuxoxa bokufika kodwa isinesikhwama esizosiza kwezimfundo kanye nokuthuthukisa umphakathi okuyi-March and March Foundation. March and March Foundation, M&M Foundation, ilapho-ke esizobhekelela khona-ke ekuthenini kuthuthukiswe abantu abamnyama. Siyazi ukuthi sihlale sibona abantu ababalela imhlophe bakha ngisho ama-university awuthina okwethu hlezi kusesalela ngemuva nalabo banikwe imali ke kuma foundation bagcina sebebhubhudla sebenza izinto zabo umbona umuntu une foundation kodwa osekuyena isiqumama thina kahle into esifuna ukuyibona sifuna ukuthi maku kuphela iminyaka ethize sekubuyele emuva sekubonakala ukuthi na i-foundation imisebenzi esiyenzile siyakha izikole sikwazi ukuthuthukisa nabantwana abathize emphakathini okuyinto engasijabulisa kakhulu especially abantwana base South Africa. Madoze kuzoba nomunye ukukhala ngoqo weMarch. Ngotebakho Sibisi wezindaba ze1 KZN-TV kuChannel 261 ngeseThekwini. Undona enkulu KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ukholo ukuthi basazokwanda umasipala abaphethwe ngokubambisana esifundazweni njengoba ke kusondela ukhetho lohulumeni wasekhaya. Umphemba usho kanjena ekhuluma ngokubaluleka ukubambisana kweinhlaka ezahlukene ukuze kuthuthukiswe impilo yabantu ngenkathi ke kuqhubeka ke ngqungquthela okucubelelana ngolwazi eyaziwa ke Management Business Administration and Legal Initiatives imbali conference nebihlelwe ke University yaKwaZulu-Ongoye eRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal. Kumenywe ochwepheshe bezomthetho osolwazi abaholi kuhulumeni kanye nabafundi ngenkathi kubungazwa ingqungquthela yenyuvesi yaseZululand. Imbali 1 ku-university imqoka ngoba yaqala njenge into isaqala isencane yakhula kuqala isaqala yayingabizwa yayingekho international manje isikhule kangangokuthi isi-recognizewa ngamazwe njengamanje nje sinabantu abaqhamuka eRussia abapresenta kuya abaqhamuka Africa ke vele definitely abanye abaqhamuka vele phesheya bebabiza lapha kuma meeting ku USA. So into ese inkulu kangangokuthi i-knowledge ngoba kune conference kusuke kuzokhulunywa ngeinkinga ezenzakalayo abantu ba present ukuthi yini bona abayitholayo ngaloko ngoba eziningi izinto sikhuluma ngazo ezethu la eAfrica but also masihlangana nabanye abantu also nabo siyazi ukuthi ezabe inkinga bazilungisa kanjani ngoba ziyafanana lezi inkinga. Undunankulu wesifundazwe uthi kumqoka ukubambisana njengoba uhulumeni wobumbano ukhombisa ukuba yikusasa leningizimu Afrika. Nanokuthi ke vele ukhomba ukuthi ohulumeni bazokwanda ababambisanayo basiyokhethwe nje vele bazokwanda uhulumeni ababambisanayo manje ke ukugcizelela lokho ukuthi laba abacabangayo ama scholars kufanele bangabalekela ukuthi i-future vele ikhuluma ngokubambisana uhulumeni o-complicated ungahamba kanjani kuleso simo leso ukuthi ukwazi kodwa ukuthi uqhamuke nombono owodwa ozosaphambili isifundazwe sethu kanye nezwe lethu khona bethu ukuzonza umnikelo ukuthi as government silindele ini kubona ngoba kufanele uma sithatha inqumo zethu yamisana nocwaningo lenziwa kakhulu ke izikhungo lezemfundo
khona bethuke ukuzogcizelela ukuthi hayi uma bengaqinisa ukuthi bangami eceleni noma bangagcini ngokuphupha kodwa bakwazi ukuxhumanisa amaphupho noma imbono abanayo nanezenzo okufanele zenzeke singakwazi ukwakha kabusha isifundazwe sethu nezo nje lonke laseNingizimu Afrika nezwakazi lase-Afrika nomhlaba wonke. Kanti le nyuvesi ithi le ngqungquthela igxile kakhulu ekukhuliseni abafundi. Uyabona ingane uma izopresenta ku conference, first of all isuke iwenzile lo msebenzi yona isebenze kanye mhlambe no professor wayo lo oyisupervisor. So first of all ifundile, and secondly kuchaza ukuthi lento abayenza uyimasterishile ukuze azoyipresenta manje la kuchaza khona ukuthi manje ngempela uyizwile uyakwazi ukuyi-ownisha manje isinge yakhe. Angiyabona and iyona into ebalekile ukuze ama students abe useful ngaphandle emphakathini kuqala khona la eyintweni enje. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngise Richards Bay. Amaphoyisa KwaZulu-Natal aseqinisekisile ukuthi bakhalela ngomasonga sigonyela abafundi abane besikole samabanga aphezulu iVusumuza High School kwaSithebe eMandeni inyakatho leso sifundazwe ababandakanyeka esigamekweni sokushona komunye wabafundi oshona ngesikhathi belwa naye ngaphakathi emagcekeni akulesi sikole. Kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iVusumuza High School kwaSithebe eMandeni ngemuva kokushona komfundi ngesikhathi kuquba impi kulwa abafundi emagcekeni lesikole. Usiboniso olandela oneminyaka u16 ubudala kubika ukuthi uhlaselwe abanye abafundi abane ngesikhathi zokufunda. Kwathi ngesikhathi zama kubalekela egumbini lothisha bamcindazela ngebhekhlagadi washona. Umndeni walomfundi uthi ukudlula kwakhe emhlabeni uqhubeke ingozi ngeqhwantwala ukuthi usafuna incazelo ngokushona kwakhe. Into esikhala ngayo kakhulu siwumndeni asikaze sichazele ukuthi ingane ilinyaziwe yini izishoni. Sithe mase silithola ithuba lokuyibola sayiphendula sayibuka kukho ngisho inxeba. Asichazelwa lutho noma sibuza ukuthi yena ke lonikele ngoblanket ubani akasichaze ethu uze wathenikela ngoblanket nje kwenzakaleni akekho ovuma ukusitshetsha kwenze njani sifisa kwenzeka ukulungiswa nakuyo uthisha omkhulu uqobo usishiyethe asimela uyabuya azabuya uphinda abuye uthatha imoto yakhe waphuma wahamba. Bengiqale ngayitshela ukuthi uma ngizwa kuthiwa khona uthisha njengoba kade esho ukuthi umntwana uthe ubalekele ngaye ngicabanga ukuthi mhlambe ngisho nje uyasaba mhlambe usenalolo valo izumuntu esifazane kodwa ke uma kunjalo phela uba khona umuntu okhishwayo ngithi ukuthi sicela ukukhuluma nalabo abantu noma ngicela ungiphelezela ngiyochaza lapha ngigcine ngitshela ukuthi basasaba basenenkinga nokuthi bakazi bazosibuka kanjani kodwa sokuze kube manje isikole ezivaliwe kusho ukuthi namanje kusewuvalo angiboni kanjalo angazi. Abafundi ababandakanya kulesi sigameko baneminyaka esuka phakathi ko-15 kuya ku-20 ubudala baboshiwe ngamaphoyisa. Amaphoyisa KwaZulu-Natal athi aphenya imbangela yesigameko. Police in Sundumbili have arrested 4 learners aged between 15 and 20 years old for murder following an incident in which a 19-year-old learner was allegedly assaulted to death inside school premises in the Sundumbili area on Tuesday, the 4th of August. Police are investigating what could have led to the murder. Lesi sigameko senzeka ngemuva kokuba kumasipala wesifunda iLembe uvaleke inyanga yamadoda ngohlelo lweBoys to Men yokhulisa abafana abasakhulayo. Imeya kamasipala seMandeni uthi abanomdlalosi usigxekile ke lesi sigameko. So ke lesi sehlo siyasixeka kakhulu ukuthi abafundi kube khona la kunyuke khona imoya bagcina mhlambe sebethintana sebeshayana. Siyaxeka nakwezinye ke izikole ngiyacabanga ukuthi uMasipala nomnyango kuzofanele sibe nama programs athize ukufundisa izingane ekakhulukazi ezikolweni ekakhulukazi ibullying ekakhulukazi ukulwa ezikolweni siyafisa ukuthi singenelelane kodwa ke into ke sesincomile ukuthi uphiko ke lwamaphoyisa seluyangenelela kulolu daba ukuze lithathe silibeke ezandleni zamaphoyisa. Isikole iVusumuza High School sikumisile isikhathi esingaziwe ukufunda nokufundisa. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosazana Mthembu eMandeni. Asiphinde sithi shelele itolo nene besilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kukhulekele yaseNdlunkulu kanti banxusa ukwesekwa abeMarch and March luselude kukhalo kweyokubambisana.
Kuboshwa abantu bokufika kuleli abangaphezulu kwama-30 abangenazo izivumo zokuba kulelizwe kanjalo nowesilisa ohweba ngezidakamizwa edolobheni laseMgungundlovu KwaZulu-Natal ngenkathi amaphoyisa eqhuba umkhankaso wokukhuculula kule ndawo. Okhulumela kwamaphoyisa esifundazweni uKhelenelo Robert Nechunda uthi amaphoyisa azoqhubeka nale mkhankaso ukulwisana nobugebengu kuleli idolobha kanye nokugasela ngazalele nakwezinye indawo kulesifundazwe. Umkhankaso wamaphoyisa wokukhuculula idolobha uMgungundlovu ubonakale uthela izithelo ezinhle njengoba bengaphezulu kwama-30 abantu bokufika kuleli ababoshiwe ngenxa yokungabi namaphepha afanele. Lo mkhankaso ubuhlanganisa izinhlaka ezahlukene zezokuphepha nabezempilo bebhekwa nokusebenza kwezitolo. On the ground in Pietermaritzburg in a operation involving the police, Msunduzi municipality and our E2 partners who are security companies targeting illegal foreigners and illegal liquor outlets. We are doing so to ensure that we clean our streets, we clean our countries, we're looking for drugs, second-hand goods which are not sold properly. Thus far, we have arrested over 30 people who are in the country illegally. They're still going to be verified by Home Affairs. We have our labor colleagues who are doing their inspections at different shops, employing people, see if they are following what needs to be followed, the laws of the country. We're still continuing to operate. It will be a whole day operation, and we are happy that police have shown force, and the remarks from the community is positive. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uveza ukuthi bazoqhubeka nale mkhankaso kanti baphinde babheke izindawo edolobheni ngokwahlukana kwazo. Kubonakale kuboshwa nomunye obesolwa ngokushushumbisa izidakamizwa edolobheni ngosizo lwe-E2 project ehlanganisa izinkampani zonogada kanjalo namaphoyisa. Targets anything illegal. Hence, there was a person who was arrested already for being in possession of drugs. It will depend on the quantity of drugs if you are going to charge him only with possession or dealing as well. But safe to say that our officers who were vigilant observed him, and through intelligence he was targeted and arrested. Indeed, was found with drugs. So yes, he's arrested. Because the focus is mainly on illegal foreigners, doesn't mean that we don't focus on other crimes. Whatever crime that you commit, police will ensure that they act and act decisively. It's province-wide operations, and Pietermaritzburg is one of the big cities in the province, and we've been getting reports from committee members that there are illegal foreigners in this street and other areas. Hence, we have got teams that are operating in other areas like Plesisla, and where we are in Pietermaritzburg, we had intelligence that there were those who were employed who are illegal. Leli dolobha lingamanye amadolobha abhekene nenselelo yabantu bokufika abaningi abahlala kulo kanjalo nokudayiswa kwezidakamizwa. Izindabeni ze-1KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMgungundlovu. Wethula ngokusemthethweni iqembu elisha lezepolitiki elibizwa nge-Next Generation Government. Leli qembu lethule kwisithangami sabezindaba besibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Siyabonga sakubingelela indabeni zethu ze-1KZN TV. Namhlanje benesithangami sabezindaba nizokwethula iqembu e-Next Generation Government. Mhlawumbe ungasichazela usephinde nqubomgomo ukusummarizeela nje. Okay, ngiyabonga kakhulu 1KZN. Gama lami uKwanda Summers, and I'm the founder and the president umongameli of the Next Generation Government, which is a youth-led party. So I go to city youth-led because siyaguma elections it actually is youth-led. We always see these other parties akhona, not to stigmatize, but as young people we're always used in campaigning strategies. So as the Next Generation Government, we decided ukuthi no sisumele as abantu abasha nathi sikwazi ukuthi siyimele siqhubeke with the struggle that was left by the youth of 1976. Yeah. Ihluke ngani nokwamaphoyima political party akhona? Okay, so i-Next Generation Government ikakhulukazi ihluke ngokuthi as SG had mentioned inside, when it comes to ama-mayoral candidates siya kukhetho la ngasekhaya,
Mayoral candidates, councillor candidates, PR candidates, it will only be a youth will be eligible from 18 years old to 35 years old. So we prioritize young people. We education system and decolonizing. Before 1994, because we see how the GNU is prospering. The fact that is a failure of a system. August kusele uThumani ukuthi kuyiwe okhethweni sesigoqa ukusabalala kwenu kulezi ifundazwe esinazo eNingizimu Afrika ezo9 nisabalele nagcinaphi nokuthi ukhetho nizongenela kuzona zonke izifundazwe okanye bonke omasipala. Okay, so angeke singenele ukhetho in all our provinces ngenxa yesikhathi unfortunately. So besingena kuma provinces where we see ukuthi young people are actually decolonized, such as Free States, for example. We know how in Free States and Gauteng as well, Limpopo as well, kukhona youth ikakhulukazi so beyofunda besuka from KZN beyofunda khona, so there's just youth, and youth ngingasho open-minded, so you can just sit them down ubatshele nge-next generation government bebone ukubaluleka ukuthi nabo participate in these governing positions or anything sonelene with the government, and then no iziphi ifundazwe noma isikhathi sazobuthi niye phansi. So currently we have leadership in KZN, leadership in Limpopo, in Gauteng and Free States. Then amanye ama provinces so besaqhubeka nje siyasebenza kuona siba nama programs currently sisasebenza nje through social media, as we know ukuthi as young people sigcwele khona on social media, so none ukuthi funding, we are not funded by other people or like lezo zinto ejalo kwenzeka kwamanye amaqembu. So since we are self-funded, it's quite a struggle ukuthi sihambe siye kwamanye ama provinces kalula kanjalo, but we will be going to them. We will be going to where young people are. Umasipala wesifunda iKingcetshwa umemezela ukuthi uzobe usuphothule ngomhla zingama-30 kwephezulu ingxoxo zalabo bengabasebenzi abadelizwa benkampani yamanzi iWSSA iyabe isebenzisana nalomkhandla eminyakeni edlule. Lokho kulandela ukuthi labasebenzi bebeduve ngaphandle kwamahhovisi ukuzozwakalisa izikhalazo zabo ngemihlomulo yabe ngafika ezandleni zabo kusukela abanqoba icala kenkantolo ngokudilizwa kwabo. Umphathi kamasipala iKingcetshwa uPhilani Sibiya uthi kusukela ngomhla zingama-30 kwephezulu bazokhokhelwa bonke abasebenzi imihlomulo yabo baphinde beqashwe ngaphansi kwalo masipala. Sekupheleke cishe isikhathi singaphezulu kweminyaka emihlanu laba ababengabasebenzi abangaphezulu kwama-600 abadilizwa benkampani yamanzi iWSSA beqiqa ke emahhovisi omkhandlu iKingcetshwayo befuna ubulungiswa ngemihlomulo yabo kuphinde ke bebuyiswe emsebenzini ngemuva kwesinqumo senkantolo yomthethosisekelo esachitha kumkhandlu ngokuxoshwa kwabo ngemthetho. Umkhandlu iKingcetshwayo uvumile ukuthi kube isikhathi eside kungenzeki ubulungiswa kulolu daba, kodwa ke sengitwele ezansi sebenzike nje kafushane kade bekuzele bekuthi bazodlulisa ungenami kwabo ngokuthi babona isikhathi siqhubeka kodwa udaba lungaphethiwe. Sesibanikezele isiqinisekiso abasebenzi ukuthi by end of August udaba labo luzobe luphethiwe. Iningi ke lalaba alisebenzi. Umphathi kamasipala wesifunda iKingcetshwayo uPhilani Sibiya uthi bonke ke abasebenzi bazonikezwa izimfanelo zabo kuphinde kuqashwe ingxenye yabo. Kunabasebenzi vele bangeke besabuye emsebenzini labo sebekhulile asebesesigabeni sempesheni okwabo ukuthi banikezwe izimfanelo zabo up until la bequalify khona ukuthi sebengampesha. Kube ngeshwa nokubuhlungu kakhulu kunabasebenzi sokufikela isikhathi abangalibonanga leli thuba lokuthi impumelelo yabo bayibone iphumelele uNkulunkulu ababiza nabo ufuna sikwazi ukuxhumana nemndeni yabo sikwazi ukudlulisela okufanele kubona ngendlela efanele. Number 3 kunabasebenzi abaningi ke abaveli bangaphakathi kumasipala ngoba kusukela umhlonishwa uMphemba uNdunankulu esewumele saqala sababuyisa abasebenzi bangena ngaphakathi, kodwa nabo icontract zabo sekufanele manje bonke ke abasebenzi sibanikeze i-fixed term contract ka3 years. Laba basebenzi bathi bazokholwa ngokubona sekwenzeka esikhathini esinqunyiwe yilomkhandlu. Asazi sizobona sekwenzakala ngoba umphathi wethu usithembisile wathi May angawuthatha lo 30 days ukuthi after
sobona lapho siyahlukumezekile emoyeni nasemqondweni asazi ukuthi yini kufanele yenzeke kodwa ngoba nangu babusi buyasesifikile kuyena wasamukela kahle wasichazela ukuthi bazozama nabo ngokusemandleni ukuthi kushaye uAugust 31 no30 sebelolu daba lokuseliphothulwe ngoba impela bude sesihlukumezekile kakhulu asisafuni ukuthi sesifuna ukuthi kulunge ukuthi okungokwethu kufike kuze kithi ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eRichards Bay. Asiphinde sithi shelele itoreni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazi ihlokwana zethu esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kukhulekele yaseNdlunkulu kanti banxusa ukwesekwa abeMarch and March luselude kukhalo kweyokubambisana. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngo-16.34 maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngo-21.98 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngo-18.83 kwi-euro yase-Europe kuthi intengo yegolide imakethe zivalwe ingu-$4,283.67 ounce bese kuthi intengo yokuhluza ongahluziwe ibe ngo-$82.49 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu laseMpumalanga iKruger United uAbraham Mongonyaka angabanzi ukuthi leli qembu lisayinisa abadlali abakulungele ukuyibamba ishisa kwiBetway Premiership njengoba ekholela kakhulu ekutheni ke kusayinisa abadlali abazokwenza umehluko eqenjini kunokulandela abadlali abanamagama. iKruger ngomakoti esigabeni sePremiership ivuleke ngesibhaxa emidlalweni wokuqala kulesi sigaba inenebulwa kweKaizer Chiefs ngamagoli 3 kwelilodwa eMbombela Stadium eNelspruit ngomgqibelo wedlule. Leli qembu laseMpumalanga eBushbuck Ridge elidleke isicoco keseMotsepe Foundation Championship ngesizini edlule lijoyineke abakhaya balo iTS Galaxy kwiBetway Premiership. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalendeleka. Nina bomlilo othathu oshubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kokoshana esemabedlane ziyaguqa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile